Ibhalwe nguSiqiniseko The Prince, isihloko sawo sithi UmkaJobe. Lesi isigcawu sesihlanu. Ake nisho. Kwenzeka kanjani ukuthi umyeni wami alale kusofa aze ambathe indwangu yetafula nikhona nina? Phendulani phela. Kubuza uMansele ehlezi kusofa ongaphesheya ediniwe. Ahwaqa uMadlomo lonomile lana eduze kasofa olele umyeni wakhe adide okuthile. Abuka uMansele sakumangala. Uyafisa khona ukuyiphendula lenkulumo uMadlomo kodwa manje ngathi kunento emvimbayo. Wait a minute. Wena izolo you took my man wathi anihambe niyolala and now he's sleeping on the couch and you blaming us. No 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 no. Empeleni nje uwena okumele ngabe utshela thina ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi alale kusofa ekubeni kade ehambe nawe izolo. Uma umbuka uMadlomo uyafisa ukuvumelana noPhele kodwa manje uthule du. Ashalaze uMagumede. Ufikile kumina ebusuku ashesha amenqaka uMansele ngenkulumo. Oh, okusho ukuthi uwena umxoshile. Akone ngitshele bafazi baJobe. Nina la ekhaya nanizokwenzani? Hm? Abambelele eqolo uphele bese yakhwaqa. Excuse me? UMadlomo ahebeze uphele. Hayi wena. Uphele abuka uMadlomo lona amhebezayo. Yazi kubuya sengathi seniqala umhlangano ke manje kanti mina ngishawa isikhathi kuthatha isimagumede. Bengisacela niuqhube lo mhlangano mina ngisaya emsebenzini. Avula amehlo uJobe abuke uMagumede. Angizwanga umoya uthi uyapi? Adide okuthile uMadlomo. Kanti awulele uqubile avu isigebengu kodwa Jobe asukume ame uJobe awukahle wena. Ebhekise kuMadlomo kodwa amehlo akhe awasukile kuMagumede lona omonyukayo kubona elibangise egumbini lakhe lokulala. I so wish to know ukuthi usebenza phi oh khona ngizokuvakashela. Ayizwe leyo nkulumo uMagumede athuke akhipha amehlo kodwa ayiqinisa aqhubeke nohambo lwakhe elibangise egumbini lakhe lokulala. Yona yinhle lentokazi uma isicwalile kahle ebusweni bayo futhi iyazizwa ubona ngendlela eyenza ngayo lana phambi kwesibuko. Asondeze ubuso bakhe phambi kwesibuko ebese dweba ishiya lakhe lokhu eliqondanisa naleli elinye. Kusenjalo kuvuleka isicabha kungene uJobe. Akhexe uMagumede ayaluzisa amehlo samuntu othi nakho-ke kwasuka lokho. Ungena nje uJobe uphethe ucingo lwakhe ngesandla. Lalela-ke. Awungiphi inamba yomphathi wakho ngifuna ukumfonela ngimtshele ukuthi awusezi emsebenzini. Mina-ke ifake la. Asholo phansi uMagumede. Ngeke ngiyenze lonto. Asondele kuye sakudini uJobe. Uthi kunjani? Asukume uMagumede ame abuka uJobe. Ufunani Jobe? Ahlekisa kumakethe uJobe. Ubuza mina ukuthi ngifunani? Lalela ke. Ngifuna ungizwe kahle. Ngifuna uyeke lo msebenzi. Ubengayiqedi inkulumo yakhe uJobe ngesikhathi uMagumede emngena emlonyeni. Angizwanga. Aqinisa ubuso uJob ungizwe kahle. Abambelele eqolo ngesandla esisodwa uMagumede. Nami ngicela ungizwe. Futhi ungizwe kahle nje Jobe. Wena wangithola ngisebenza, ngiright, wangiletha la ekhaya. Ngakutshela futhi ukuthi ngeke nguye kumsebenzi. Savumelana mina nawe. Manje usuzothi angiyeke umsebenzi ngobani? Hm? Ngobani Jobe? Ayaluzisa amehlo uJobe ngoba usanginika izimfanelo zami njengendoda. Amngene emlonyeni. Kahleni bo. Jobe unabafazi abathathu. Nangu komunye ufike naye noma mhlasimpe akanazo izimfanelo lezoyidingayo. Angena abe inhlamvu phela ame phakathi kwabo ebesebuka uMagumede. Let me tell you something dear. I'm a stallion when it comes to bed. I know how to satisfy a man. Look at me. Ungibuka ungibhekisise. UMagumede abuke uPhel phansi phezulu ngesineke. Awusho ke wena iloni yasembhedeni, pho izolo kungani indoda yakhe ibifuna ukuzolala la? Namanje ibuke ilana ekamerweni lami. Iyakutshela ke kodwa ukuthi ifunani, ibuze nansi. Adini uPheli abuke uJobe. Kungena umyalezo ocingweni lamaGumede. Am I not enough for you? Kubuza uPheli samuntu ofuna ukukhala ebhekise kuJobe. U-enough ngendlela yakho. Kodwa phela mina ngiyindoda yomZulu. Ngeke ungigwaze ngomkhonto owodwa ebese ngiyafa bese kuphela kanjalo. Adide okuthile uphela. UMagumede athatha isikhwama sakhe ebese yophuma ngomnyango wekamero. Balandelane laba bobathathu, uMagumede phambili elandela uJobe olokhu ekhulume njalo, kwathi yena uJobe elandela uPhelo olokhu emkhulumisa. Bambe njalo laba baze bayophuma ngomnyango. Amehlo kaJobe aqaphele le ndoda eme yancike emotini ebovu ngaphandle kwesango lakhe. Ubani wena nsizwa ezolanda umkami? Kuthathisa uJobe ebhekise kule ndoda.